Umncube lo umntwana ophansi ubengena umuntu othanda ukukhuluma, ubethanda nebhola, ukudlala ibhola, ethanda futhi nokucula nemidanso zokudansa. Izona zinto akhule ey'thanda. Ebengizazi ikakhulukazi nokujima-ke ngoba ezaqoqa iy'ngane impela nje yayiqobonisa iy'nsimbi. Iyona into ebengimazela yona-ke ebuncaneni bakhe ekhula. Efunda esikoleni uke wakhona ukuhlukumezeka naye akakakuthola esikoleni. Ey'nganeni lezi eshuthi zasezingama-gangsters kanjalo ngoba wayefika athi bashayiwe abafana esikoleni kanjalo. Abuye asibikele. Ekugcineni nje eze eyeke esikoleni. Wayeka ngoba nako angathi kwase kukhona ukuthi abafana abanye babahlukumeza esikoleni. Kwagcine siyekile-ke esikoleni leyo. Kodwa hhayi ukuthi ngoba sasingaphuzi. Simkhuzile ukuthi ngane qhubeka nesikole ufunde. Kwasho ukuthi-ke ingane-ke uma ngabe into ingasayifuni ayisayifuni. Angisho ukuthi sasizoyiphoqa ngoba ngaze ngayihambisa ngayisa kwesinye isikole esisentuzuma ukuthi ngizoyifundisa khona ngoba manje ithi iyahlukumezeka ngala lesi sikole eyayifunda kusona ngenxa yabafana abanye ababebalwisa kushuthi njengey'ngane hlampe zasendaweni lezinto ey'vamise ukwenzeka ey'koleni. Ngamisa koNtuzuma, wagcina ngokubhalisa lapho kuleso sikole. Akazange aqhubeke lapho esikoleni, wangitshela ukuthi uyahluleka. Wayeka esikoleni. Indaba yo-West le ngiyizwile ngeminyaka le ephelile ukuthi khona o-West. Ukuthi ko-West-ke bayisima kanjani nama angazange ukuthi yini yona leyo maqembu, kodwa bengizwa ngamaqembu o-West lapho ukuthi khona amaqembu akhona endaweni ekuthiwa o-West. So abengingakwazi ukuthi amaqembu ayisima kanjani. Into okay. Ngangimbuza kodwa akanginikezi impendulo eqondile. Wayengitshela ukuthi nje yena akazi lutho izinto ezishiwo. Abekho abantu abaye bafika bazosibikela. Ukuqala kwami ukuzwa ukuthi ukubona ukuthi sekukhona izinto ezenzekayo ey'qhamuka bese kuqhamuka amaphoyisa afika nini. Athi umfana wethu ayamfuna kanje wenza igameko bezayishoyo basho ukuthi amfunela amacala thizeni. Masibuza futhi ukuthi yini la afunelwa yona ngoba sasingatshela ukuthi ufunelwani. Masibuza ukuthi yini afunelwa yona bangasichazela amaphoyisa ukuthi ufunelwani. Ngokugcina nje laza agcina esichazela ukuthi lana ufunela icala lokubulala. Ngesuku lolo esagcina ngalo naye wafika ekuseni wathi ma ngisahamba ngiya endaweni yasendoda. Uya komunye umuntu owumthandazi ngoba akazizwa kahle, uzwa isandla sakhe singavumi ngathi ushawa i-stroke. Lapho-ke esagcina nakhona ukukhuluma naye. Emva kwalokho sabe sesithola-ke emafonini-ke sesibona emafonini ukuthi nangu umntwana usenzele kanje sephuthuma. Okukhulu emndenini sekufanele-ke manje afihle umntwana kwenzakaleni. Ekufihleni kwakhe-ke umntwana kufike la ngoLwesihlanu. Ake ngiqale ngisukela nje kuLwesihlanu ekufikeni kwakhe ngingaqali okusemuva. Ekufikeni kwakhe ngoLwesihlanu uhambile wayolanda emakhazeni. Uthe esefika la amaphoyisa wevele esedwele la yonke indawo. Esevele kushawa abantu la endaweni. Afika amaphoyisa ashaya abantu. Emva kwaloko ngithe esefikile
wabekwa lapha ngaphandle sesithenge ney'mbuzi ukuthi agezwe kwenziwe amasiko ukuze abuyele angene ekhaya. Semakulwa lana kukhona nomakhelwane la endlini esasihleli nabo ababezimazisile kulindele isidumbu ukuthi sifike angena amaphoyisa la endlini. Mengena la endlini afika akhomba ngebhamu athi asithule siculelani, siculela inja le fanele ngabe siyifaka lapha emgqomeni. Yini lesiculela abathula abantu into ongenwa le ekhaya akaphumi babe beshawa abantu bephumuswa ngendlela endlini. Emva kwalokho sebephumile-ke abantu laba abahambayo sebeshayiwe, kanti nalapha futhi ngezansi ngaphandle bashawa umalume wakhe nobaba wakhe ababekhona beyogeza isidumbu, bashawa lapho baxoshwa, sasala sodwa isidumbu. Emva kwalokho bakhahlela ibhokisi waze waphumela ngaphandle ngoba babulala ibhokisi waze waphumela ngaphandle. Laba ababele endlini-ke basitshela ukuthi siculela inja akuyona into efanele ingcatshwe le into efanele ingcatshwe la ngezansi, akuphuma abafana manje bahambe bayomba la imbelwe ifakwe emgodini. Wabona futhi laba bafana kuthiwa sithatha abafana, aphuma abafana abawu4 bayombela lapha ngaphandle agcotshwe ngoba yinja. Bathi thina siyakwazi ukukhala singathi nathi siyakwazi ukukhala la. Sangazi-ke thina ukuthi yonke leyo nto ichaza ukuthini. Kahle hle abantu bashayiwe la endaweni, hhayi ukuthi kushawe thina mndeni kuphela, kushawe nomphakathi nawo wonke abantu babeshawa ngey'mbubu, beshawa betlikiswa phansi amaphoyisa. Siphatheke kabuhlungu-ke ngoba thina besilindele ukuthi ngoba naku umntwana wethu useshonile kanje sizomfihla ngendlela efanele. Besingalindele ukuthi kulesi simo singathola ukuhlukumeza okungako okwenziwa abantu bomthetho. Sasiy'tshela ukuthi wona amaphoyisa mefika hlampe azobe ezosigada ukuthi sikwazi ukuthi sifihle ingane ngendlela elungile. Sisho lutho thina ngoba asazi. Thina besesikhalela leli side lethu lokuthi njengokuthi usevele usethula umntwana bese kufanele sinikezwe lelo thuba lokuthi simngcwabe kwenzeke yonke into ngendlela. Besingalindela ngikazi ngikubona ukuhlukumezeka ngesikoleni, ezinye ayiziyanga esikoleni ngenxa yokuhlukumezeka bezikutholile. Zibo kumanje ziyathuka nje. Kumele wathi uvula isicapha ingane ivele igqume ibheke phezulu iy'tshela